ngesikhathi sek-operator umoya ka-Antichrist yena engakahlali esihlalweni, because umoya ka-Antichrist uphumela ukuzosetha istage for him. Yeah, uzosetha istage, uzolungisa indawo ukuze mayifika Antichrist athathe over. So the spirit that is out there, it's a spirit of Antichrist. So that is the last. Labo silwa nomoya ukugcina kuyi-Trinity ka-Satan. Satan ne-Trinity phela. Niyamazi Satan, phela uSatan angithi wayengafa, akazi lutho. Manje ukophethe uNkulunkulu wenzani? Wabona i-Trinity uNkulunkulu wakhanda yakhe eyifake. I-Trinity kaSatan is Draco himself. Ama-Bible prophecies niyabamba kancane. It's Draco himself, of which is devil himself. Uzenza ke uNkulunkulu yeke. Mase kuba ubani athi ngikhuluma ngaye manje, Antichrist. Yeah, mase kuba umprofeti wamanga, ama-office lawo. Ama-office. So kunomprofeti wamanga, umprofeti wamanga no-Antichrist are two, ama-beast lawa awu-two angafani. So kunomprofeti wamanga, kuno-Draco, then we have who's this person? No, Antichrist. So these last two, if you read the scripture very close, umprofeti wamanga no-Draco ibona abazobanjwa kuqala ngokwe-scripture baphoswe echibini lomlilo. So these two ama-last, yabona isitha skipper angazi bafethu uthi mengisho isizulu esi-strong esifuna ukuphuma kodwa ngikhiphe sona. uSathane ukhipha amangwevu akogcina. Are you all here? Yeah, so keep amangwevu akogcina. So we are living in a very, very, according to scriptures and Bible prophecies, even Paul himself uthe elunguza ngewindi wakhuluma into ethi ngaseyinsukwini zokugcina akasincenganga uPaul ngokweprofesa akasincenganga wathi ngaseyinsukwini zokugcina kuyovela ikhathe enzima akazange asincenge. That's why when you face difficult times ziprofetiwe kunormal ukuthi insiku zingakufavor, kunormal. Ungathi ngenzeni Nkosi, no, kunormal. Hence uNkulunkulu mayise uma ikhathi izoba nzima bekufanele uNkulunkulu akhande negeneration ngematerial. Imaterial esikhandwe ngayo sifit ukubhekana nesikhathi. Fanele singaxolisi. Musuxolisa. Musukuyidisqualify. Musuxolisa, musukuyidisqualify. We are fit for the season. Lalela bazalwane, akusintando kamama nobaba uthube khona. You were released. Ekwathi mphume ngejubani like. Abanye bazaliwe bafowethu ngoba banenyama negazi, abanye ba releasewe yizo. Before uNkulunkulu adedele wena uqale walunguza ukuthi umhlaba udinga bani. Ibusisiwe lo nceko eyopha abantu bayo ukudla kwabo ngesikhathi sakho. Okwazi ukuthi uNkulunkulu mayenza umuntu othile uqale wachecka lezi zinto. 1, uqale wachecka isikhathi qala ukuthi sidinga bani. uNkulunkulu ucoach ongafani nabo bonke, umaster coach. Uqala bona igame indlela edlala ngayo mase ethi uyabona emayisinje isifuna ubani. Ay my goodness, hallelujah. Hey ngikhuluma ngayo lento engishomala ngayo. Come on church, nila iqathuleni zami kodwa. Nikhona kodwa nila iqathuleni zami. Sihamba ndawonye. Ngoba imistake engasesiyenza ukuthi disqualify isitha. Athi uSathane hayi ufune ko-Abrahama. No. Athi uSathane ufune ko-Esther. No. Isizini yabo yangena yaphuma. Inkosi ithembe thina for such a time as this. That's why God must raise a generation engaxolisi. We are right candidates. We are right candidates. Siwayarishwe ngegrace na ngoqobo olunamandla okumelana nesikhathi. Awuthi ngikhuluma nabantu angathi bayangizwa nabanye uwafu abawungizwa. Niyangizwa nibathandekayo.
akubanga imistake ukuthi kube wena manje mase uthi umoya uvuke manje kube yilo akubanga imistake. We are fit. Ube buya ngamenzo uqinise icathulo zakho ufake amabhuzu akho ufake isivikelo sesifuba ufake ihelmet ekhanda isiqoko sensindiso emva kalokho uqahenze njani bamba isihlangu sokukholwa ngapha emva kalokho esandleni sakho phatha inkemba and be ready to face devil. Somebody say hallelujah. I repeat bantwana bami asixolisi ithina se-office ipodium yethu ipodium yethu and the devil must bow. No way. Asixolisi salokhu sithi abazalwane siyazi ukuthi inkosi ngangcono ukuthi ungavusa uJohane. Inkosi assignment yabo yayisethe according to the time and season. Enkathi kudlula isikhathi sabo kwaqhawula uNkulunkulu, thank you Johane, ngiyabonga, rest in peace. Kwalandela abanye athiwa rest in peace. Inkosi yavusa obaba Nicholas Bhema, obaba Duma, obaba Chiliza, obaba inkosi baqede isikhathi sabo yabaqhawula inkosi yathi rest in peace, thank you. Kwavuka obaba uNJ Sithole baqede yathi inkosi thank you, yathi emva kwalokho kwavuka umhlavu, kwavuka obani, kwavuka ayani, kwavuka abantu, kwavuka wena, kwavuka lo yathi inkosi podium is yours. Ladies and gentlemen, who introduciwe official bamba le point sifunde nali verse standards. Omunye ubaba la uyafa wayecebile mayisefile iBhayibheli selishuthela ngecamera ikwenzeka ngale ya phakathi kwezinye izinto abeyifisa lo yababa ukuthi kuvuka umuntu ozosuka kwabafile anike esontweni anikho ucelela ukufuna ukubona kunabo ubhuti bakhe abawu5 abasele emhlabeni. Usocela ke uthi ngicela kusuke oyedwa nomthuma uLazaro abambone sethi the come khushu ezobashumayeza ukuthi bangezi la ngikhona. Anginandaba na yonke into ayishiwa lo bhuti, impendulo engidlala ithi impendulo yakhona bano Moses nabaprofeti kukhulunywa ngabakhona ngaloso sikhathi uthi khona Moses khona nabaprofeti lasethizwe mabezwe bona uthi lo kodwa khona bathanda uthi there is no way ungasuka umuntu osefile ayosevisa umhlaba ophila. Laba basemhlabeni nabathatha ipodium ibona ba relevant, ibona ba right, ibona ba fit. Somebody say hallelujah. You are the right candidate. Musu uyikhiphe engqwembeni ufuna ucabanga ufaka abanye abantu. You are the right candidate. Take over devil. Take over demons. Come on, don't apologize. Take over. Makuvuka into faceana nayo. Moses bakhombula ulwandle alisekho manje, asiweli manje. Sike Egypt, sonke seyindaweni zethu. Baba ne-assignment yabo yavalwa. Anike esontweni. Now we need to face the demons. Okay, let's go. Oh, we are but you shall receive power. Somebody say power. When the Holy Spirit has come upon you. My television is not making a me funding. But you shall receive power. Okay. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem and in all Judea. But you shall receive power. Somebody say power. Let's first bathandakayo liphinde liyasikhombisa ukuthi lamandla yamukelwa. Ashonisa ukuthi lamandla yamukelwa. Enziwa kanjani konje lamandla? Ngoba into yokuqala ofanele uNkulunkulu asilekelele kusiyona ukuthi amandla available. Shuthi ngendlela indlela iBhayibheli lifuna ukuziveza ukuthi lamandla akhona kodwa mawungawaboni kuwe kungenzeka ukuthi iproblem ireceiver. Your receiving capacity. Hey God. I got right but I got right ngala ibekwile. Thank you so much. Nikhona nonke bathandekayo. Nisenkozweni right God.
Yeah. You shall receive. You. That is your responsibility. Because enye into fanele uma ubheka izwi lenkosi yenza isiqiniseko sokuthi uyacheck imbhalo ukuthi ikufuna wena wenzeni. Should amandla khona, amandla ready. Should umsebenzi wami mina ukuvula. Inhliziyo yami uvule necapacity yami ukube lamandla afike nakimi. Kodwa nikhona lenkonzweni. Thina ngapha emakhaya uma kufakwa isystem le yamanzi emakhaya. Makufaka isystem yamanzi bayazi abasihlala nabo emakhaya. Makufakwa isystem yamanzi awakufakwa afakwe egcekeni kwakho. Asuke edlula ngaphandle so. Bese befaka umpompi anikho enkonzweni yazi. Bafaka umpompi bathi umpompi womphakathi. Nesisuka nabo emakhaya sebeseThekwini manje abasafuni ukwazeka ukuthi lo abasasho ngisho amen. Maya ngamakhaya kaJesu. Ngazenzani bani buka-ke. Buka. Listen. Bafaka umpompi uhambe ngaphandle kuthiwa umpompi womphakathi. Shuthi nonke niphuma niye lapha. And up until uvele wena. Hayi ngene right ke lesonto. Uvele wena uhambe uyoyithengela isystem namapipe lapha. Umbe into ezoza kwakho. Kusho ukuthi amanzi akhona uthi umasipala hayi sikwenzele konke bhuti uthungula uthi sikuzamile sakubekela eduze kwakho. But it is for you. Mawuyifuna endlini yakho lento hayi khonto sefanti yenziwa wena ke. Hamba uyofuna amapipe ufuna nomuntu noplumber uhamba uyofuna nobani bakudonsele khanda umgodi ufana bani imsele phuma kwi-comfort zone. Lento mawuyifuna kuwe phuma kwi-comfort zone and allow it to come to you. Baba lamandla khona kodwa fanele ibandla liphume comfort zone and receive. Andikutshela into endala kunawe. Ungaze ufe ngempela nje lamandla wabona eBhayibhelini. Uzucabanga ukuthi awekho. Kanti ushaye ukuthi isystem yokwa receive. You shall receive. Keyword it now. Receive. Mina funda le scripture vele ngimela ngithi Nkosi help me. Abantu abangime kanje balinda umoya ingcwele namandla akhe. Uthi afike phambi kwabo nomoya ingcwele umi kanje. Kuhle njengoNkulunkulu ulinde bona bamreceive. Kulindelwe nje. Your receiving capacity. Because our generation is not thirsty. Isizukulwane sethu asiwalambela amandla. Silambela ukusonda. Yabona ayikho into emhlungu njengoba yikholwa elineliswa ukusonda. Linganeliswa ukufika kwamandla. Cause man uphele halfway man. Cause ufike emandleni man. Uthi Nkosi ngeke uyeke lamandla engakaphumeli kimi. Uthi Nkosi ngeke ngiyeke ukuthandaza engakawabonda amandla. Uthi Nkosi ngeke ngiyeke ukufuna lamandla engakawa experience. Basalwane ivangeli amandla kaNkulunkulu. I'm not ashamed of the gospel, for the gospel is the power of God. Ivangeli akhona ukusweka siye esontweni sicula ingoma sibuyele emakhaya kodwa ivangeli amandla. Somebody say power. Somebody say power. If power is not there, the gospel is compromised. Let me repeat my weak English. If power is not there, the gospel is compromised. The best way to compromise the gospel is not to sing the gospel, is not to preach the gospel, but it's not demonstrating the power. Maunga what demonstrate amandla you compromise. Shumayeling the gospel, schooling the gospel, nigeling the gospel, that does not make gospel. Because gospel is the power of God.
Romans 1, imitathini ihamba slow. Abekho la ngikhona. Romans 1:6, I believe 1:16. For I'm not ashamed. I didn't call the name Timmy. For I'm not ashamed of the gospel of Christ. Somebody say amen. Amen. I'm not what? Ashamed. Of what? Of who? If it is the gospel of Christ, the gospel of Christ, not any gospel. The gospel of Christ. I'm not ashamed of the gospel of Christ. For, that is a definition of the gospel. For it is. The Bible does not, it has. It is the power of God. Somebody say hallelujah. Hallelujah. What is the gospel? That is a good class. What is the gospel? Shuthi mawufika evangelini ufike ephi? Emandla. If amandla engekho awafiki kulo. Yabona mawufika evangelini ufika emandleni. If power is not there, that means sisahluleka ulidefine ivangeli. Ngoba umhlaba awufuna abantu abaswekayo nabafaka othayo kick and bhoboza begunda amakhathi amahle bandangazi lapho. Umhlaba ufuna umuntu ozochaza ivangeli. Ngoba ufuna ukwazi ukuthi liyini ivangeli. Uma amandla singawavezi namanje umhlaba usabuza yini kanti ivangeli. Uqaba labantu abahlangana ndawonye basonda ngephasika kanti yini ivangeli. So for us, for it is the power of God. Somebody say power. Yeah, where's Amanda? Somebody say power. Time has come. Now kona ezokhazela government, akhazela amakhosi, akhazela umhlaba ukuthi ivangeli liyi. And God is raising a generation uvusa isizukulwane esizodefine the concept of the gospel. Yini ivangeli. Mbambela lento. What is going to kill you, verse, is this. For it is the power of who? Before ukhulume ngamandla omuntu, fanele uqala uqinge ukuthi yena ubani. Wena sikhonze ngabe nakubekisha ingane la. Isonto njani engena ngani? Awunakho. Awusora nangu uyawumngani wami. Akana amahloni mawakhe. Kodwa la sithanda sami cha unanga umama ufake sisofaka idwele emnyama. Kunomntwana ohleli eduze wakhe mase. Noma untombazane ekulunga cila untombazane. Hayi meze saba it's fine. Mlethani nje untombazane. Oh come here. Awunaze awulo. Kade ngibingelela kabuhlungu ngapha lapha phandle. Come on, my dear. God bless you. Come here. Ngibonile sosebenza ndawonye. Indlela esibingelene ngayo. Umise ngisho mama kodwa uma kancane lo baba umposti. I love this song. Kwanyana os. Siyashumayela manje. Kwanyana. Inkosi yakugcobela khona ngalelo khona yayenzela emashumayela kube lula kithi. Ngibambelanike. Uyabona mangikhuluma ngawe bese ngithi kuwena hayi mina nginamahloni ngevangeli ngenze example. Hayi mina ngimesabi athi okay anginamahloni ngevangeli ngisemselwa negama lelo. Amahloni ngevangeli ngoba linga mandla oba igama lakho de ayanda Alondo bese ngithi ngokuba lingamandla kaAlondo. Yazi into oqala nje ezogijimiza kuwena. Kukho into ezothi kanti yadlala. Tadi kuyadlala. Enkathi ngithi amandla kaAlondwe uyasuka emandleni uya kuAlondwe qala. Then ubuka. Uyabona inkinga ongasuyenze la ukuthi ukhulume ngamandla umnikazi wawo.
kade bechaziwe ukuthi akabani. Lento izokwenza ukuthi noma ubani ongakutshela anything ezama ukuintimidate ingqondo yakho uzovela usintimidate kalula ngoba iproblem yakho awumbukanga umuntu okuthiwa amandla akuwa wakhe. Bathathiwa amandla kaAlonde. Onke umuntu la endlini angathi hawu. Hey wena uzokuthola uAlonde. Betha abantu akafika. Yabona uAlonde mangimnika induku manje ngithi akashaye seqala ukukhula kodwa phela sekuyezwela makushaya. Mangithi uAlonde akashayela iimpact ngeke ifane. Ngibe ngimnike same stick. Ngithi Alonde hit me here. Avela ngishaya. Ngamandla akho konke. Ngibe sengiyithatha induku. Ngithi la. 2 minutes later ngathi 2 minutes later sengenza ikhola enjani? Siyaphila. Hawu kodwa ungayibamba ngani ikhola? Hayi konke encane bengidide phela senge right. 2 minutes after. Because amandla la hamba ke Alonde. Ungikhumbuze Alonde mase ngiphuma la kune president akekho umuntu okwasebenza ngaholi. Cela ungahambi no Alonde ma wakhe kune president yakhe. Usebenze kanzima kabi lo muntu. But it is another case. It is another case. Uma ngiqhamuka kuwe ngithi anginamahluku. Ungizwa ngikhuluma ngithi angimesaba usathane. Ungizwa ngithi izitha zami anginandaba. Uthi lento ngiyiphatha amandla kasiphelele. Into oqala nje ezogijima izoya kusiphelele. You look at Siphelele, you look at the fitness of this man and you begin to say, hey, noma ngifuna ukudlala kodwa uma le ndoda ihamba nalo angikwazi ukudlalela kuyo. Uma ngathi uSiphelele akathatha induku akadiphethweyo Alondwe ngiyinika uSiphelele nike yaphakama yathi one man, one shot, that man will die, that man will fall. Somebody say hallelujah. Somebody say Jesus. Same as the gospel. Oshandama anama shone ngevangeli. Nithunalana Thekwini anama shone ngevangeli. Yini indaba lingamandla kabani uma uSathane ubhekene naye usuka ubhekene namandla kabani. We are carrying the power of Listen, uyabona mawuhamba uhudulo phaka angisho barong ngisho bahudula ngisho bafaka uhamba uhudulo phaka uyiskepsel hamba uxolisa mfethu you don't know your identity. That day you know the true definition of the gospel that you have, you will vusa emahlombe. Uyongena kuhlakazeka iqhubu. Athi uSathane wemabema wena ongenamandla kanje awusuka wena umthethe ambero bevele akusebenzi lawa amandla. Yabo nje mangishumayela nihleli phansi nonke aniswa kancane ukuthi umuntu omi ngenyawo ngebhadi usezulwini. Ngoba nje mangishumayela nje uDavid umi ngenyawo. Uthi baba ukube kuyenzeka apostle ngabe ungiboleka imic manje ka across ifloor. Bengizofakaza. Uthi mhlangi imi phambi kaGoliath. Ngathi kuGoliath uza kimi ngenkemba, uza kimi ngengcula, uza kimi nangomkhonto.
Zwana akasashi ukuthi ngisa ngetshe nendwayimani. Uthi kodwa mina ngisa kuwe. Shothi ningeke sontweni lalovile. Uthi mina ngisa kuwe ngegama lika Jehova Seboti, indoda yokulwa. Uthi ibhadi lakho Sathane uvela wabuka umfana omncane olusayo. Kanti akuzi umfana omncane kuwe, kuzi igama kuwe. Once you can receive this power and know, we don't face the world, nama systems are wrong, with our own power. We are carrying the power of God. For it is the power of God to salvation for everyone who believes. Somebody say amen. Manje ke lamandla fanti ibandla lifunde ukwamukela. How I wish I can preach about the power of God for the rest of my life. Uyazi khona izinto Nkosiyazi okuthi empilweni ungakuthiwa ngiend ministry yami ngienda ngishomayela lento ngabe ngiqede kamnandi. Kodwa ke sithonyiwe sawuthi. Because it challenges nayo. We don't have a challenge of good churches, many churches. We have many churches. Amanye azalwa njengoba ngikhuluma nawo. Amanye ayalotshwa nje. Amanye azolotshwa ngoba kulokho uzwa. Yini lokho iphasika. Yalonjwa, siyalontsha, asingayeki. It's good for us. Siyalontsha. To Sathane yamagatsha maningi. Launch. The challenge is the impact. Ningalimali bazalwane ubaba okhulumayo. Ukube iunderstanding yethu yamandla ibikwi level efanayo. Kahle iSouth Africa futhi kabe imantsela masithi ayime. Ihambe masithi ayame. Sikhuluma ngeweight yalamandla esiwaphethe. There's one guy in the Bible, just one man. IBhayibheli lithi naye waye umuntu njengathi. Anikho ke sontweni manje. Uyabona ayikho indoda engichallenger eBhayibheli njengaleya ndoda. Lithi iBhayibheli waye umuntu naye efana nathi. Kodwa wasukuma kanye, just one man. Wathi izulu malingani for 3.5 years bafowethu. Lalela owayiqala ukungena kwi-institution wayisethole nediploma yakhe. Wathi for 3.5 years alizukuni izulu. Lalela ukuthi uthini? Uthi kuyozokusho izwi lami. Esho before authorities. Esho phambi kwabantu abanamagunya, phambi kwabantu abanamandla. Leli iBhayibheli waye umuntu efana nathi. Uyabona into engilimazayo yile uthi naye ubefana nawe, ubefana naloya, ubefana na alisho Elijah ukuthi waye kade umuntu supernatural. Lithi waye njengami, wathi bomthiza iziphayini. Kodwa iauthority kaNkulunkulu wakhe wayekwazi ukukhuluma kume ama systems of the world. 3.5 years. Wathi alizukuni izwi. Lalelana akashongo njalo kuphela. Akashongo njalo. Wathi akuyi kuba khona ngishamazolo. Wathi nje emhlabeni angifuni lutho into emanzi. Wona ngifuna into emanzi. Emanzi la kunamanzi khona uzokoma nkwe. Hello baba lo, hey wagebhula akashi 2 weeks uthi 3.5 years. Should guys lo nyaka wonke komile ozayo komile olandela lowo komile. Wayesethi ke lo munye wesithathu ngiyanizama nje ngoba mina ngenza 5 years mangithanda. Lula uthi nginike 6 months more. 3.5 years. Izulu la respond. Lalela. Umhlaba ngoJehova nani? Kodwa instruction yakhe isho umprofeti izulu la salute. Athi ayimakusho lo.
Ngicabanga ukuthi ososayensi obalaba bezimo zolo kuzezulu yabo baka geography kodwa yini amabani amaclimatologist yo singisu yawo ngowabantu. Ngicabanga ukuthi baphuma bachecka bathi kwi-history ngoba uma iphuma imessage for sure lento iziwe inkosi uAhab. Inkosi inama systems, kingdom inama systems. Wa consulta iBhayibheli ngeke libhale yonke into, libhala into mase licabanga for sure. Wa consult oscience bakhona wathi hey guys kune message ephuma endodeni lapha sibona ngathi ayikho right. Ithi for 3.5 years bathi bachecka la bathi no akazi sibe na into enjalo futhi ngeke ziyenzeke. So inkosi may relax. Ushiso ukuthi njengamanje vele isizonalini uzobona makuphela iwinter makuyi winter ukuthi iwinter yangale ayifane imvula zina iwinter kube dry ehlobo. Listen what makuzothi makudlula nje isizini le izobe lini izontonto. Ishock kwangena ama seasons okulwa kwemvula koma nke. And into engicabanga ukuthi bayaqala ba notice abahlakaniphile indlela okome ngayo ngoba uthi angabi ngisho amazolo. Just one word. Umuntu ufana nami. Imbuzo wami sothi Nkosi yinenza uElijah wahluka kuthini? uElijah wa recognize amandla kaNkulunkulu and receive and believe. You shall receive you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. The key word here is receive. The second thing that ayifuna sithandaze ngayo namhlanje futhi ilento ukuthi funda ke manje ukwakholwa amandla kaNkulunkulu. Funda ukwenza njani? Anike sontweni ukwenza njani? Ukwenza njani? Amandla kaNkulunkulu enziwa njani? Oqala bazalwane bami engifisa sikubambe very close. One, kholwa ukuthi amandla kaNkulunkulu are real. Power of God is real. Say with me, power of God is real. Masikhuluma ngamandla kaNkulunkulu asikhulumi ngento engekho nexoxelwa abantu ukuze siba motivate basonte kamnandi sibakhuthaze. Sikhuluma ngento ereal. If you doubt ukuthi amandla kaNkulunkulu are real, kusho ukuthi uyadoubt ukuthi ungumnini amandla onke. uNkulunkulu inkathi ilalela bathu. Ama attributes noma inature kaNkulunkulu ungumnini amandla ezinye izinto ezidefine uNkulunkulu ubani. uNkulunkulu definewa ngokwamandla akhe. Bakhona uNkulunkulu abanye. Umehluko phakathi kaNkulunkulu noNkulunkulu amandla akhe. Mambelana ufuna wakholwa amandla ungabamba ufuna ubamba umuntu wakholwa. Baye eGibhithe uMoses uye eGibhithe uNkulunkulu uhlambile. Unikeza uMoses induku uthi ayokwenza isimangaliso esiphophula eGibhithe. Ngoba lesi simangaliso seyinduku eziphenduka inyoka kwakubuthakathi bendawo. My goodness, anike sontweni. Anike hlobo. Kwakubuthakathi baseGibhithe obudumile. Kwakwaziwa nje ukuthi uma uyi high class yobuthakathi eGibhithe ukuthi induku yakhe yakwazi ukuphenduka inyoka. Wayesethi uNkulunkulu angizukwenza into ehlukile. Wathi Moses ngizokunika induku. Ngifuna uyokwenza into ecishe ifane nele yabo. Kodwa wafika uMoses, ngicabanga ukuthi uMoses engqondweni yakhe angazi basala I could be right or wrong. uMoses engqondweni yakhe wayitshethe uyena kuphela okwazi ukubeka induku. Ngoba wahamba lo wabhuti. Mayibeka phansi induku iphenduka inyoka. Wabuya ibamba yaphenduka induku. Wathi Father mana kanjalo ke. Ufike ekhaya. Wathi abantu ngilandele bonke labo bantu laba sesebenza nabo la nibaziyo. Amanalani zonke izanusi zalayela khosana nilandele bonke abantu abagela imhlolo. Ngicela abazali bafika bonke bephethe induku.
bama phambi kaFaro wathi hayi ngibe ne challenge la le ndoda ithi thunywe uNkulunkulu wayo ukuba ayizokhipha abantwana baka-Israyeli ngaphandle kwemvumo yami. Bathi laba yes uthini baba? Into engixaye ngayo ibeke phansi induku yaphenduka inyoka. Akwena imkhombisa ukuthi siyayimasterisha lento la. Lithi iBhayibheli babeka phansi induku zabo bonke kanye kanye zonke zaphenduka inyoka. Yimina engazi ukuthi ngazikwaringane engqondweni kaMoses. Nkosi wangithuma into ecommon. Akazufike la ucabanga ukuthi hey my goodness hallelujah. Akazufike la khona ucabanga ukuthi uNkulunkulu wakho uyalingana nezimo. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu wakho uyalingana nesimo obhekana naso. Wathi wangithuma into ecommon uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu musongidayisa. uNkulunkulu ngithumelana into eyenzakalayo la. Wathi uNkulunkulu Moses mana bhuti mana. Awukaboni sengifuna ukubakhombisa ke ukuthi ngoNkulunkulu umnini mandla onke nginamandla phekwa amandla. Somebody say hallelujah. Nginamandla phekwa amandla ngoba lamandla anamandla phekwa amandla. Bathemba sayibuka idlala uMoses neyakhe kwabonakala kaMoses isisesenta. Yavele yana yakhambisa yabona mase khamisele yayingenela sho yaphenduka yagunya le sho yaphenduka yagunya le sho yaphenduka yagunya le sho yaphenduka yagunya le sho yaphenduka. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say power. Cindy la matala bami yazi ngizwa lamandla ngizwa lolugcobo ukuthi kade besithatha kancane bazoba sohlabela imhlabelelo kanye nabo. Hey sodumisa kanye nabo sithi ngcwele kodwa kushiyana ukwenza. Lalelani asisakhonzi manje kodwa sidedela into yethu ezogwinya nezinye izinto. Sizogwinya izinto zabaprofeti bamanga, sizogwinya izinto zabathakathi, sizogwinya izinto ezibamba ukuhlupheka, sizogwinya ngisho izinto eyikhoza isono. Wayibeka yagwinya yonke into. Mina bafethu mangifunda iBhayibheli ngiqaphela ngisho idoti. Uthela ke iBhayibheli lasuka lathola umuntu ojahile. Wena ufundela usheshe uthe isengiqeda ichapter. Sengimshayile uJohn. That is your mistake. Mina ngiqaphela whatsoever when I study the word. I look at the commas. Even no full stop afakwe. Because in message we told them as words. Which word esetshenzisiwe? Listen. Uma ufika kuleli scripture lithi induku kaMoses yagwinya zonke lezi zinyoka. Konke engangifuna ukuyicinga ukuthi yayisiba ngakanani. Thinking how bafuna ukuthi ugwinya inyoka eningi kanje. Inkosi yasenza umshumayelo ngempela la. Sengizwile niyangizwa. Ngicabanga ukuthi uma seyigwinye zonke lezi zinyoka, I was thinking ile nyoka wayesehlula ngisho uyibamba lo induku yakhe. Bafowethu isiphethe inyoka zonke angithi la. Belingela isincishe lonto iBhayibheli lihlakaniphile. Ukube induku kaMose yakhulu emva kwalokho yayisuka enkulu ngenxa lezi zinyoka. iBhayibheli bengela isincishe leso simangalisela losho. Kodwa likubona kathi induku kaMoses yayigwinya zonke, yayigwinya zonke, yayigwinya zonke, yagwinya zonke yasala njengoba injalo. Kusho ukuthi awukani bafowethu angeke ufake into enkulu uyishape ingashintshi. Kusho ukuthi ubala lona.
Anikho. Kusho ukuthi la bekufanele ukuthi bengidlalela ngomoya, bengidlela ufohlo nje. Khona nibathandeka. Kufana nokuthi angenzanga lutho. Yayigwinya zonke, yasala injongoba injalo. Kwangavela ngisho isign yokuthi ukhonte kade ingena. Izama iBhayibheli kusitshela ukuthi noma bengaphatha induku ayiphenduka inyoka, kodwa into yabo ayinamandla. Gospel is the power of God. But I want us to throw a line. I want to become one of those people. Abasonta. Let's cut it. It's a cooler mos. Now we show now phakathi. Yakhula, time is up. Uzozubiza usabele. Amandla isale kupheka umhlaba. Into engayifuni ukuthi ngifike ezulwini ngikhonjise into engangicapable ukuyenza engayenzanga. Siyakhula mos. And God must help us. Amandla angagcwala iphepha. Kufuneka abantu abazopolitika bahamba wafunela amandla. Yabona abantwana benkosi u2026 ngiyanikhulelela. Uthi lo nyaka kasuqale uthi sesiqetha sibe sizwa ama testimonies amandla. Mina nje bafowethu mina ngisekho ready ukusonta nomuntu nje. Uyabona nje umuntu inkuzmalanga nje umuntu angisho ngizomxoxa kodwa sengithi ngikho right. Ukhonza nomuntu lo muntu waye nje ngo2010 unje namanje. Kuvele kuvuke negeneration engalambele amandla abasonta intopo. People just attend church and go home, you know. We went to raise sons and daughters. We went to raise the daughters of Philip. The Bible ama daughters of Philip are sharp in the spirit. They were prophets. Awuthumungena endlini kaPhilip atmosphere. Ihlula ingane yakhona na 18 ihlula passage. You feel the waves. Eya. Kuma rest kuphi la nifundela khona ini ma class la nifundela khona bathi di class to class na kini yini lecture room fancy we lecture room kuzwakala iatmosphere ukuthi there is someone who controls the whole house. Ndongondo kindi katanga aliskenda ulamandeska just one intombazane encane ngomzimba kodwa egcwele uNkulunkulu. Ngiyahlala phansi ndilalela uthisha imuka ngamehla amhlophe agcwele uNkulunkulu. Abantwana bami sengaze sihambe. Kodwa abantwana bami icilo ngakaze likhale lamandla ebhalwe eBhayibhelini. Ngikaze likhale lamandla angamanifestile. uHabakuk uthi ngizwile imbiko ngawe sathuthumela. Siwazwile ama reports. Sizwile wenzani amakhosini ahlangana nalendleleni. Sizwile wenzani amakhosini ama Egyptians. Sizwile wenzani ngolwandle. Sizwile ukuthi ulafule kulwandle. Sizwile ukuthi kwahlimana. Sizwile ukuthi usethi uHabakuk yazi into engwarisha. Mangikhathanisa ufakazi bezinto zenzile ngibuka thina manje ngiyabona ayaya. Usathi Lord, renew your deeds nowadays. Usathi vuselela izenzo zakho emhleni yethu. Somebody say do it again, Lord. Somebody say do it again. Oh, yeah.
Somebody say, do it again. Kehla kuphila kaJehova engimaphambi wakho wangibiza. Phila kaJehova wangibizayo. No wangenzela umusa wangigcoba. Lo nyaka ngeke uye kude nginehlanga amandla angajwayelekile. Nithi kuphila kaJehova. If uligcwele. There's this thing called a word in season, what we prophetic term. A word in season. Wamuza uNkulunkulu ekhuluma into kusokuyona yenzayo. How do you know ukuthi uNkulunkulu wenzani? Check ukuthi uthini. Yena uNkulunkulu. Lamandla azungezwa ahambe emathanjeni yami khonto ezokwenza uNkulunkulu. I feel my bones. Uma ufuna ukwazi ukuthi wenzani uNkulunkulu mcheck ukuthi uthini. Abantu abaningi bafuna ukwazi ngazi uNkulunkulu wenzani manje. uNkulunkulu isizini nesikhathi nekwenza kwakhe umcheck ekukhulumeni kwakhe. Wamuze ekhuluma ngamandla shothi ngokwazi ukuthi isizini into ayenza uNkulunkulu wenza amandla. Abanye bakaba experience alamandla, it's a revival to them. Abanye bathi Nkosi ngiyakhumbula lento isandla saka sahlala phezulu kwami. Ngiyayikhumbula ngigijima into abnormal. Uthi angazi kwasekwenzakalayo. Lento i-twofold. Abanye bazoba wa experience for the first time. Abanye bazothi lento ngake ngahlangana nayo. This is a mixed generation. A generation yaga experience ale. Next generation lamandla gcwele idloke ngiyawenza. Lamandla real. Lamandla gcwele idloke ngiyawenza. Ngiyawezwa. Lalelani bantu beNkosi noma singadumanga ngenye into masidume ngamandla. Kwaba khona isizukulwane egcineni. Kwaba khona isizukulwane egcineni. Selahlekile ithemba ngebandla. Sebecabanga ukuthi ibandla ipuppet into yokudlalela noma yini ofuna ukuzodlala agenda ibhola ungena khona ofuna ukudayisa adayisa amajubu ungena khona ofuna ukuthakatha ungena khona kodwa uNkulunkulu ngiyambona is raising a generation that are going to lift up the banner of power. If need be, uma kufuneka singabeka ama microphone phansi. Akusizi fihlela siphatha ama microphone siweste ama resources. Fanele siwabeke phansi ama microphone ama tools siwabeke phansi. Sithi we cannot stand uma amandla engezokuba khona. Content ifanele ithi kuwe Nkosi amandla azo manifest and uma imi confirmation yawo ingekho uthi I cancel invitation. I don't want to go there and compromise myself.
ayikho into engiyithembile, ngithembile ukuba eloquent nokukhuluma ngiqhathanisa amagama nesiGreek nesehebheru. Themba amandla. Uma amandla ngesokuvela, why I am going there? Because gospel is power. Then what I'm going to preach there? Because anything in our amandla, that is not a gospel. According to the scripture. We need people who are going to control the systems of the world. Systems of the world. Indlela yokupenetrate ama-systems omhlaba ukuthi ibandla ligcwaliswe ngamandla. Then we are going to control. Bazalwane, in all 7 mountains ibandla lidominate. Uma ubuka i-ratio uzobona. Uma ubuka ama-stats, check ama-stats. Kuwonke ama-7 mountains ibandla lishaya ngaphansi kwebhanda. Ungena kwa-education, ungena kwa-health, ungena everywhere, you would see. Ungena ku-entertainment, you would see. Business, you'd see. Afowethu lento ayidalwa idalwa amandla. Bonke abantu bombone dominator somewhere khona amandla athile awagainile. Ngeke ulawule endaweni amandla okulawula unganawo. Ngeke. Uyathi kusasa ngizobeka into enkulu. Do we have power to become that enkulu? If power is not there, it's not guaranteed it will become that. Because we are empowered. Must have faith. You receive this power and have faith. Wakho. Yabona njengoba ngishumayela nje akholwa. Lalela, yabona njengoba ngishumayela manje akholwa. Lalela, njengoba ngishumayela manje akholwa. Ayikho into yomanifest empilweni yakho ungayireceiveanga ngokukholwa. Incwadi kaMark inquotele indaba that is so very much interesting. Amadoda awu4 athwala umuntu ogulayo. uJesu urun crusade in one of the cities. Little Bible, attendance was very high. I think it's Mark chapter number 2. Attendance was very high. Little Bible up until indawo yokuthi ukwazi ukungena yayingasekho. They came to him bringing a paralytic who was carried by 4 men. Go. And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof where he was. So when they had broken through, they let down the bed on which the paralytic was lying. No matter laying. When Jesus saw what? When Jesus saw what? When Jesus saw what? Kuluman, when Jesus saw what? He said to the paralytic, son, your sins are forgiven you. Bogane, come. Content for number 6. And some of the scribes were sitting there and reasoning in their hearts. Come, 7. Why does this man speak blasphemies like this? Who can forgive sins but God alone? The message of salvation just was released. What God? Izono zakho ngicela ungibambela ungaqala udlu. Izono zakho ithethelele, the message of salvation. Bam. The message of salvation. Bam. What izono zakho ithethelele bhuti. Le ndoda yaphila umzalwane kodwa isahlela ohlakwe. Yayisisindisiwe. Nkosiyazi masisemahlathini lapha nokwenza masimemeza sibuye siqonde isequence yongena kwamandla la siyayiqondisa amandla livesi liyakwazi uqonda isequence yongena kwamandla kodwa ayiqale ngosalvation qala noma uhlaka ngakasuku kodwa mawusuyithola insindiso but le ndoda yathola isalvation yasindisa kodwa yahlala ohlake nanso icrisis thina esasizoyenza
sasojabulisa ukuthi usesindisiwe. Abanga siyabonga mfowethu, qina kuluhlaka, sizokudonsa kanje Yesu kusesontweni. Ukuthanda noma uhodulwa, ukuthanda noma ungahodulwa. Because yazi sivila lapha uku-exercise amandla to another dimension. I-challenge esibhekene nayo isibhekene ne-challenge of laziness. Ubuvila boku-exercise amandla to the next level. Siyanela, sijabulisa ukuthi waphenduka. Izono saxelela kodwa wahlala ohlakeni. By challenge salvation laba ama-scribes. Do you know why i-salvation yethu nokubana ukuqala namhlanje ukukhwehlela ayikho lento abantu abasindisiwe ngitshela ngomuntu osindisiwe? Because i-salvation yethu umuntu uthethelwe izono abe nokuphila okuphakade kodwa aqhubeka ahlala ohlakeni. Wathi uJesu konke ngifuna ukunibonisa yona, ngizonithulisa tu umsindo, uzobona maselivala ivesi. Wathi nini ngifuna ukunithulisa tu. Nithini nixabana ne-salvation ubanele lona manje ukuthethela izono. I-argument nge-salvation manje awuthi ngiyibheyileleke i-salvation ngizonithulela. Wayesethi ke when this thing man, okay, come uyibiza nge-blasphemy. But immediately when Jesus perceived in his spirit that they are reasoning thus within themselves, he said to them, why do you reason about these things in your hearts? When bangumsindo nibe niphikisana ngalento enhlizweni yenu, iphi yona? Ukusindiswa kwalo mfutho. Ngoba angimthukanga la, ngithe insindisiso usuthethelwe izono. Manje naxokozela nabangumsindo. Uma uNkulunkulu esefuna ukuthi uthulise imsindo ngabantu abakhuluma ngensindiso yethu, nayo into ezokwenzeka. Baba. Futhi, which is easier? Kodwa bafowethu ayanithandazela abantu. Ayanikhulekela serious ayingeke. Which is easier? To say to the paralytic, your sins are forgiven you, or to say, arise and take up bed and walk. Bonke bama bathi kwathuleka ngaleso sikhathi engakamsukumisi. But umuntu oparalyzeke kanje wathi kupho kulula. uJesu sabuza kubo akakakhulumi nalo. Uyababuza uthi ngicela ubuze kupho kulula la ukuthi izono zakho ithethelele nokuthi sukuma uthatha uhlaka lakho hamba. Bathi hayi ke mfana wami lalela ke mana kanjalo ke. Siyazi ke leyo ukuthi izono ithethelele ungayisho ibe lula. Uthi usufuna ukuyathi manje? Ngithi kupho kulula. Uthi le statement sithi ngiqonda ukuthi njoba nginamandla ukuthi izono zakhe ithethelele, nginamandla futhi ukuthi ngiphinde ngithi uhlaka lakhe akasukume na. Bathi laba hey ozani mzozwa ke uyabona manje uyabona kade silokusisho ukuthi ayikho into yakhe. Bonani ke sehlala ngento uyabona manje usedlala ugange ngempela ke manje. Babuya bonke bathi what nangu lelela. Ngiqonda ukubuza ukuthi ikuphi okulula. Uyasikhulukelana uthi inkosi lembathisa ibandla ngaleli gunya. Singakhuluma isiphele halfway. Sithi sindisiwe umuntu kaNkulunkulu izona ngaya. Dadada masekuziwe amandleni sihlehla kungena inyanga. Fana kwasima stadium. Betha yikho lento kaJesu. Sisho umuntu alele sini. Sithi uJesu uyasindisa kuphi okulula kini. Ukuthi sithi uJesu uyinkosi noma sithi lo muntu olelela akavuke. Ikuphi okulula? Ukuphi okulula kini? Uma sithi uJesu uyinkosi nokuthi sithi la ndoda lelela le sisho le sithi ayivuke manje. Asikayifuthi sibuza kubo. Inkosi kuma crusades ethu izokuletha abantu esobuza ngabe kuphi okulula. Kuvela kungena umuntu okuthiwa ku-impossible ukuthi wengaphila la mase sithi kuphi okulula. Ukuthi sithi uJesu uyayithethela izono nokuthi sithi lo muntu ohleli ngisho lo hleli wheelchair lo ukuthi namhlanje uzosukuma ngenyawo. Ikuphi okulula?
Ivangeli alibambekile ekukhulumeni, libambeke kwi-demonstration. Everyone can speak, but not anyone can demonstrate. Demonstration is for some. Speaking is for everyone. Shiyana ukwenza mase kuziwa demonstration kuyasefeka bese ngena abathile. Which is easier to say to the paralytic, your sins are forgiven you, or to say, arise, take up your bed and walk. Akakamvusi. We challenge the audience. Can we challenge the audience? Can we challenge the government? Can we challenge the systems? Fuku umuntu ose right way off. But wow. Sithi kupho kulula. Inkosi fanele kuyiphilisa uhlanya lwendawo selihlala iminyaka. Yabona senenwele ezizalenga zathi. Ungene naye ngelila ngasande nje enkonzweni. Esenkile seshayile ekhathi le yethu le eyayishawa ulokhuzana obengasilutho. Verse number 10 here. Phumani la buyala. But that you may know that the Son bugake. Useyasebenza ke manje. But that you may know that the Son of Man has what? Nithuleleni, has what? On earth to do what? Shuthi lento uyenziswelwa ukuthi kwazeke ukuthi uJesu izona uyayithethelela. Le demonstration eyokuthi umthetheleli lo lemzibayo. Usethi ke, he said to the paralytic imile eqonda lento phambi kwamehlo abo ukuze nazi ukuthi faka isizulu. Same verse. Izulu phela naso siyasindiswa nje. Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inani? Lithuleleni manje. Inani? Sefuna sithandaze njalo. Ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla kuphi bathandekayo emhlabeni okwenze njani? Okuthe. Angithi shumayela lokho thina. Angithi shumayela lokho. Hayi mthuleleni manje. Angithi shumayela lokho. uJesu unamandla ukuyithethela izona. Siyacela ke senze njengoJesu sikushadise ke nalo. Laba abantu fanele sibahambe kanje bashade kube ikhombo. Then wathi kofe. Uyazi ukushiswa yini? Ukuze umhlaba wonke wazi ukuthi uJesu izona uyayithethelela. Yazi ngikhulekela uthi message ingahambi yodwa. Ihamba ne demonstration of power. Bazosiphikisa obani. Ngangitsheli uyabona the best way to silence laba bantu baka social media bakhuluma kangaka. Akukhona ukuphikisana nabo. Awusiyabonga abasdefender awusibone lapha nisidefender. Ngikhipha istatement lapha umuntu awusangena ezama ngabe ngisangena ke. Zithi sorry ngicela uphume entweni mungayazi ukuthi ya. Ngide ya give him. Give her. Ngazala ngenihlohla. Okay. The best way to silence them. Fanele masithi umuphika ukuthi uJesu uyinkosi. Thola amandla. Ngoba ukutshela umuntu ukuthi uma ungiphikisa ukuthi into yami inamandla, lethe yakhe enamandla ngaphekwa le. Inamandla emhlabeni okuthethela izono, wathi kofuhla ngothi. Qedela ivesi ke. Ngithi kuwe
bamile bonke babhekile ososayensi ikhuzu malanga ihlelokozana obani zonke ithule imile kuhlela ama scribes kuhlela izazimthetho kuhlela abapriest abakhulu abanye baphethe ilokhuzana imqingi emkhulu kangaka kaMoses bamile bayabukela wathi uJesu kuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla okuthetha ilizwi emhlabeni wayesethi lalela ngithi kuwe akuthathi khona nibathandekayo thatha uhlaka lwakho uye ungadluli ngefesi ungadluli uye endlini yakho washo phambi kwabo sengiyathandaza manje ngezwe thatha uhlaka lakho uye endlini yakho ukuthi anazi isicondition yalomuntu umuntu makuthiwa paralytic kusho ukuthi even ishape yomzimba yakho wakhe umi okunye ongabe kumi ngapha ngizama nje angifuni ukulingisela ngoba there are khona abantu abayiphatha okungabe ngapha kungapha uyabona there is no way ukuthi lo muntu ungathiwa ngavuka ha uthi uJesu ngithi kuwe thatha uhlaka lwakho uzoliqukula thatha uhlaka lakho uhambe nakhona nqamula lapha phakathi kwabo uye endlini yakho manini ke kunevesi elingithusayo elizolandela ngemuva buka why enkonza abandla le wrong mini lithi iBhayibheli wayesevuka anike esontweni animoto uvukaphi uvuka phakathi kwathi abapristi uvuka phakathi kwababhali uvuka phakathi kwezasimthetho amaSanhedrin onke akade phika ukuthi ayika akekho umuntu ongathethela isono uma ngeyena uNkulunkulu lithi iBhayibheli yavuka indoda akade kutshekile kwaqonda akade kuncane kwakhula akade kungalingani nokunye kwaqonda akade kufisana kwaluleka othandende lithi iBhayibheli what lithi umevuka walandela instruction njengoba ikhulunyiwe lithi wathatha masinyane uhlaka lwakhe waphuma anikho bukani iBhayibheli waphuma phambi kwabo bonke Ladies and gentlemen, I am here to announce wona lawo mandla akhona waphuma phambi kwabo bonke waphuma phambi kwabo bonke kuthi angimemezele edakhona bazobona bonke waphuma phambi kwabo bonke nalaba basekhaya ababethi uyeka amadlozi uyadlala uzoflathelwa izinto uzoba namabhadi waphuma phambi kwabo bonke abantu uthatha insindiso uyohlupheka uyozufe bathi bakubona inkosi siyakuphakamisa waphuma phambi kwabo bonke ababethakathile bathi ngeke uyiqede i-degree ngeke uthole umsebenzi iy'ngane zakho ngeke yiphile waphuma phambi kwabo bonke lalelani isizini le yokuphuma phambi kwabo bonke siphuma phambi kwabo bonke siphuma abathakathi bevalile siphuma phambi kwabo bonke siphuma phambi kwabo bonke
Owayethi cancer seku-stage 4. Aningizwa? Owayethi cancer seku-stage 4. Nechemo ngeke isasebenza. Bamemezele abafowethu abasizayo ngoba nabo so beshite namandla abo. Bathi ngane kama sesicabanga manje sengabe uplana nje ukuthi amafakha ayosala kanjani. Because there's no hope. Lento isichitheke all over yo emzimbeni. Ayisekho iphathi yomzimba engenayo. Kusho ukuthi nabe uthothi nababe khona emhlanganweni mhla uJesu ememeze ethi thatha uhlaka lakho hamba. Bathi babona bathi 6 months umama ka Joel Austin ngicine kancane ukuthi ngikade ngine gap kancane ubuyi TV. I want to believe namanje usekhona kodwa as far as I know usekhona. Maka Joel Austin what diagnosed with cancer na many years kusemncane kudala bamemezela ukuthi bathi akahlale angathi how many months 6 months then bathi hayi makhokho mama we are going to die. Kwabuyelwe ekhaya kwathiwa kusho udokotela wathi ngizofona uNkulunkulu akazi. So uhlaka lwe cancer ngifuna ukuthwala phambi kwami. Kade dithwele mina ngizolithwala phambi kwami. Kodwa lalani phambi kwabo bonke. Khona abantu abasazomangala ukuthi kanti cancer all along yalapheka. Ngisho stage 4. A critical condition. Khona abantu abasazomanga. Abantu abasazoqonda istroke la. Khona abantu abathwele ingalo manje nemlenze for years. Selize namukela. Kodwa ngiyambona uNkulunkulu amandla istroke izoqonda. Ngisho mina abantu ozohlangana nabo bejoga. Lamandla azophuma ayothinta ngisho ama spinal cord. Khona abantu abahleli uma wheelchair kwafa ama spine. Udokotela ukutshela kahle ukuthi ile nerve elapha ku spine is sensitive, yathinteka. Kodwa sonqamula phambi kwabo bonke. Listen, odokotela bathi akubona izitha zethu cha. Abantu abasilekelelayo kodwa bafike la bathi khona hayi mfowethu thina la sesiqedile. Of which that is good for them. They are doing a very good job. Thina la siqinile. Kupho kulula. Thatha uhlaka. Lithi waphuma phambi kwabo bonke. Lithi kwasengwenzakalana baze bamangala bonke. Uyabona osizwe eshumayela siziseba nehosho eyitshethi lento yethi ihamba ngamazwi kuphela uzobona amandla singakhiphanga sihosho nje. Nelanga sobani ne power service la intshumayelo khona ukuvula ivesi elilodwa. Angazi ngijukujele njalo la ngekho khona inyoni. Ngizingele too much. Akaze ngidubule nje kungekho nyoni lapha. Angidlali ngamatshe. Siwathola kanzima kabi la manje. Angidubuli la ingekho. Njengoba umbona ngithi nje ngishala ingakhona inyoni. Angidlali ngamatshe. Ngithi soba ne power service. La ivesi khona sogcina silifundile nje.
Mase namhlanje akuyolanga lokushumayela, ilanga lawo amandla. Angene phakathi kwabantu. Angene phakathi kwabantu amandla. Uma lamandla ereal, fanele siwabone. Futhi ngathi sengimdala ukushumayela into engenzeki. Hayi sengimdala for that mhlawumbe. Ukhuluma nganga into engaziyenza. Sengimdala for that. Nawo ministry nokukhula. Awusayikhuluma into mengayizoyenza. Wazwa siyixoxa nje ngoba isikizowenza. Yabona namanje nje uma ngishumayela ngamandla, ungacabanga ukuthi amsingile so. Lamandla uzowabona. Oh, uthi kusasa. Oh Lord. Ahamba endlini nje wangikhuluma nawe. Yabo. Sifuna ukubona uNkulunkulu ekwenzisa into ongakazi uyenza. Uyabona wena for 2 years wenza into oyaziyo. Safana ngelanga ubuyele emuva uthi kade kwenzakalani vele kanti. Wasa nkosikazi angiphazamisa. Ubana barede ukubukela lamandla bangiyabona. Lithi iBhayibheli baza bamangala bonke. Masethi iBhayibheli yashintsha lento sesistrugglishele kangaka. Hey kunini sizama bafethu sishumayela. Sesistrugglishele kangaka ukuthi abantu bamkhonza uNkulunkulu. Lithi bamdumisa uNkulunkulu. Hawu wadumiswa nalabo abantu bemphika vele. Uyazoba laba bamdumisa manje. Yilaba kade bethi ubani lo zenza uNkulunkulu ohlambalazayo. Sashintsha istatement. Bamdumisa uNkulunkulu bathi asizange. Anike esontweni. Khulumani nithuleleni asizange. Nina nifunda iBhayibheli mina ngimemezela isizini asizange. Nina nifunda iBhayibheli mina ngimemezela isizini asizange. Awuthi ngiphinde ngithi nina nifunda iBhayibheli mina ngimemezela isizini asizange. Shuthi singena kuyisizini la abantu bezothini? Phindani singena kuyisizini balasa abantu bazothini? Lalela singena kuyisizini la abantu bezothini? Uyazoba labasho njalo abantu ababela sikhonza khona. Abantu ngeke sifike sikhonze sihlabelene emva kokuphinde kube normal. Sizothi siqede inkonzo babuyele emakhaya bathini? Babuyele emakhaya bathini? Siyomisa ivuselelo simisa ama-open airs. Simisa singeno house to house. Masiqede ukuphuma nje bathini? Let izoshiwo kuma-institutions, izoshiwo kuma-primary level, izoshiwo kuma-high school, izoshiwo emsebenzini, izoshiwo kuma-companies. Bazothini? God is raising a generation. uNkulunkulu uvusa isizukulwane samandla. Somebody say power. This is not just an ordinary power. This power will left people saying, "Angazi ngibone." Angazi ngibone. Angazi ngibone. Yeah, as I'm preaching now, those who can. Understand us. As I'm preaching now, I feel in my spirit. Our hands to people. Ma umuntu ubuka amandla thina isignal set ama receive. Ubuyazi amandla akho anjenge aerial. A network that attracts izinto from supernatural world. Zizo manifesta physical. Uzoweza lamandla azohamba indlu manje ngiyawabona seqalile.
Hayi khona abantu abangama-good receiver la endlini. Ama-sense aba-sharp. Ngiyacela ukuthi ama-ushers ami ningabathinti. Ngizocela ama-ushers ami niyilungise manje izinto ey'ngama-container. Ngoba uNkulunkulu uyayenza la abanye kuphuma izinto ekade zahlala empilweni zabo. Abanye bazoyiphalaza izifo. Izifo ezinye zi-artificial. Zikhukhiwe. Lamandla amehla. Ngoba isifo esangena ngokudla siyophuma ngala sangena khona. Phambisana izandla lamandla ayahamba endlini. Cela usethi receiver yakho nawo ahamba. Lamandla azohamba ngiyawabona. There is a brother at the back ningabuki. Cela nilalele mina. There is a brother at the back there. Hey lo umuntu contest omehlela manje. Something is unusual. I can see ngiyambona. Receiver yakhe sharp because I see ngibona isignal, ngibona direction yamandla iya ngakuye. Lift up your hands. My God. Baba, sengiyathandaza. Oh. Eish. Baba. Uma lamandla real kade sikhuluma ngawo manje. Lezi zandla oyibonayo. Lezi zandla oyibonayo Nkosi zithi icela wona. Hawu. Ngiyawabona emuva kusiswe into emnyama nawa ya. Hey! Hey! Ashas. Hey! Nawa kangani yami wona mntanami wona. Iwona mbuyiseni lama iwona. Iwo nimonitor Nkosi yami nimonitor. Hawu nangu uphuthi lapha emuva ehlela kuye. Nkosi yami baba lamandla ade siwashumayela manje. Shikituma atis katete pondos call. Let's keep now online. Lamandla Nkosi lezi zandla iphakemeyo sithi icela wona. Moropo kotapadai. Mawehleke manje Nkosi mawabathinte. Mawehle lamandla abathinte. Yiwo. Abanye shalala. Yiwo shatapa. Iprokosatapa. Come on Ashas Nkosi yami. Hey, sizani. Shana mandos call.